Sikhulekile bogogo, sinibingelele sinamukele umkhulu nogada lo. Osesize-ke abantu abaningi-ke makuziwa ekulaphaneni ngesintu, kodwa mawukuthi ubungakazange uthole usizo kumkhulu nogada, cishe isikhathi sakho sokuthi umthinte njengamanje. Ngani zakwethu, namhlanje ngizosiza labantu abane-rash, abantu abanenkinga yesikhumba, abantu abanenkinga yegazi elingcolile, abantu abanenkinga yokuphuma iphunga esikhumbeni, ngabe mhlawumbe kulezi ndawo ey'cashile amakhwapha ney'ndawo ey'sensitive. Umuntu othi mhlawumbe amasosha omzimba wakhe ufila ngathi ehlile, unokuzizwa ekhathele njalo ngaso sonke isikhathi, akulaleki ebusuku, iy'nto ey'kanjalo zizosiza lezo zinto lezo bogogo, cause lezi zinto zidalwa ukungcola okungaphakathi egazini. So kufanele sikline igazi, siphinde sikhuphule umdlandla emasosheni, ikwazi ukuthi amasosha akho akwazi ukuzilapha wona ngendlela, cause la umzimba uzilapha wona, into esiyenzayo thina siwunikeza amandla ukuthi ukwazi ukuzilapha. So ngani zakwethu, le nto engizoyikhipha la iyinto esimpuli, noma ubani angayihlanganisela ekhaya. Baqaphele-ke kodwa abantu iy'hlahla, umuntu athole uphenyo kuqala, enze uphenyo kuqala ngesihlahla ngaphambi basisebenzise. Ngani zakwethu, uzongitholela lo shuni lo, ifruthi lomdolofiya leli. Leli fruit lomdolofiya lisebenza kakhulu ekukhuphuleni umdlandla emasosheni noklina lapha ngaphakathi egazini lakho, ukungcola okuphakathi egazini lakho. Lo shuni lo usebenza lezo zinto lezo, ikakhulukazi isikhumba. Ngani zakwethu, uyakwazi ukuklina isikhumba lo shuni lo. Uma wukuthi awuwutholi lo shuni, thatha isigaxa sikatamatisi. Uma ungawutholi lo shuni, thatha isigaxa sikatamatisi, khanda le nto le esifuna ukuyikhanda, ngani zakwethu. Bese ungithathela nayo imbuya, imfino le. Wena ungaze uyitshela ukuthi siyapheka la, sipheka ukudla, kanti sikhanda into ezokuphilisa, ngani zakwethu, ngoba ukuphila vele kukhona kuzo iy'hlahla lezi, kukho lokhu kudla esikudlayo. Thatha nansi imbuya. Imbuya-ke unumber 1 ekwehliseni i-BP, ukukhuphula amasosha omzimba, ukuklina isikhumba, ukuklina imithambo ngaphakathi. Hence ubona ungathi imithambo ebomvu, le nto nginokuyichaza bakwethu ye-character yesihlahla. Angithi uyabona imithambo ibomvu la, uyabona la kanjani? Le nto ilwa nezinto ey'ngama-bacteria, izinto eziyi-cancer ngaphakathi kuwena, iyayisusa le nto le, iyayibulala lezo zinto lezo. So imbuya ibaluleke kakhulu, ngani zakwethu, ekukhuphuleni isosha nokuklina isikhumba somuntu. Usuzophinda-ke uthole nansi le nduku, uthumare lo, uyatholakala e-spice shop, ushibhe kakhulu, ngani zakwethu. Uzophinda futhi nakhona uhlabe, uhlanganise nesitafu sakho. Kungathi engamningi lo, notamatisi wakho futhi uzoba mningi uma wukuthi awunayo leli fruit leli. Singaxabani ndoda. Bese kuzoba imbuya yakho ibe ningi futhi. Bese uthola leli fruit, uthumare ufake uthumare kwakho. Hlanganise le nto le, bese uyibilisa, mhlambe about 30 minutes. Uzoyenza isiphumo sakho, uzoyiphuza, uyifake nje ku2 litre, uyiphuze le nto mhlambe kabili osukwini, sekuseni nantambama, uphuza nje ikota yeglasi. Uphinde ukhande enye i-paste futhi eceleni, zokwenza kube ngathi kuyinto eyisicobanyana, uhlanganise kube into ehlanganayo, eblendekayo, ibe yinhle, ibe yi-paste e-right, ehlangene, engathi ungasebenzisa i-blender uma unayo. But if ungenayo, uzophoqa ukuthi uyinikeze isineke, uyi-crush-e le nto le, ize ibe yinto ehlanganayo, enavuzelayo, uzokwazi ukuthi uyigcobe mhlawumbe isebusweni, noma ileyo ndawo olimele kuyona, noma ile ndawo enamabala, indawo engafuni ukuthi iphole mhlawumbe. Lezi ndawo ezine-rash kahle kahle isikhathi esiningi. Angikhulumi ngesilonda la, ngikhuluma nge-rash, ngikhuluma ngokuqubuka, ngikhuluma ngokumosakala kwesikhumba, ngikhuluma ngokungaklini kwesikhumba, amabala, ngikhuluma ngey'nsumpa, into ey'njengalezo, ngani zakwethu. Nendawo kuke kwaba namathumba kuzona, mhlawumbe uthole ukuthi akufuni ukuphola, kungathi kunomnyombo phakathi, uyakwazi uku-aplaya lo shuni phekwaleyo ndawo leyo. Ikakhulukazi kubantu besimame laba abathanda ukuthi bayihlanze ubuso babo, ikakhulukazi uma usuke unamabala, noma mhlawumbe isikhumba sakho sesiqala ukulahla i-skin tone, uyakwazi ukusebenzisa labo shuni, ngani zakwethu. Amakhambi lawa esintu akhona, angahluphi, ayatholakala nje. Le nto le akiyo imlingo, le nto le kuwukuthi siya-understand ukuthi njengoba ilokhuzana, iy'hlahla zikhona nje, zinemsoco ethile ephakathi, iyona le msoco esiyifunayo ekwazi ukuthi ikunikeze ukuphila wena njengomuntu ezweni. So ungazenzi isilima, ngani zakwethu, thatha lo shuni uhlanganise, wenze i-research, uhlanganise kahle lo shuni, uzenzele into yokuphila. Just for uku-add-a nje kule zinto zakho, ungakwazi ukuthi uthathe inhlamvu kakotapeya, then uyicrushe, nayo futhi uzoyibilisa njengawo lo shuni gogo, uyifake ndawonye, ukubilise uma wenza lokhu kokuphuza kodwa. Inhlamvu kakotapeya isebenza kakhulu uma wenzela lokhu kokuphuza, okuzokhuphula
amasosha omzimba, kuklina umzimba wakho, kwenza ukuthi umzimba wakho uhlale usesimeni, ungahlali ukhathele, ungahlali unenkinga yomgogodla, ungabi nenkinga yokuthi awulali ebusuku, ungabi nenkinga yokujuluka uma ulele. Yisebenzisa loshuni ngane zakwethu, uzokusiza. Angidlali ngawo mina la. Uze ubone ukuthi akusona isikemu lesi engikhuluma ngaso, uhamba uyihlanganise le nto le cause ayizukukhosta ngisho u-R100 le nto le. Lokhu uzokuthola ensimini, lokhu uzokuthola futhi ehlathini, ngabe isensimini, ngabe ikuphi, but ungathatha ngisho kusensimini cause utamatisi ngikhulumile ngawo, ungakwazi ukuwusebenzisa. Uturmeric ungathola ngisho unga-R12, so u-R100 mkhulu kakhulu, even u-R30 mkhulu, u-R20 mkhulu. Ungakwazi ukuyikhandela le nto le ngane zakwethu. Bekuyilokho nje bantwana bakwethu osukwini lanamhlanje. Induku ejulile ngisamile ukukhuluma ngazo ngobani? Ngifuna abantu baqale baqonde kuqala ukuthi umusho uyini, ngoba abantu banokunga-understand ukuthi bayitshena imilingo lesiyenzayo. Noma mhlambe abanye beyibiza ngemilingo, mina ngiyibizi ngemilingo le nto le, ngiyibiza ngemfihlo ethile esikwazi ukuyisebenzisa thina njengabantu abalandela imfihlo. Abangidingayo-ke bafowethu bangithinte ku-WhatsApp u-064 96 32 400, 064 96 32 400, iyona namba yami engitholakala kuyena leyo. Kuyindaba ye-akhawunti, abantu bengacabanga ukuthi mhlawumbe ngoba ngenayo i-akhawunti ngi-scam. Ngizoyichaza le nto futhi ngiyagcina ukuyichaza. Ngibe nenkinga ye-ID since bengumuntu obelandela lento yabantu abadala, so bekufanele ukuthi ngifokhase kuyona. Ngawumuntu ophumayo kwizinto ze-system, engangoba ngigcine ngina-akhawunti, ngina-ID, ngingenakho nje into ethinta izinto zikahulumeni. So ngisazama ukuthi ngibuyele kule zinto zikahulumeni ngendlela, but ngiyakwazi ukuthi ngisebenze nabantu abakwazi ukuthi bangithembe. It's not like ngumuntu ongena-direction, ongena-akhawunti, ongenani nani. No, isigaba esithile engidlula kusona sempilo obekufanele futhi ukuthi ngidlule kusona. Asikho isidingo sokuthi-ke ngi-understand-ise omunye umuntu, but ngiya-understand ukuthi omunye umuntu mhlawumbe unemibuzo ukuthi kwenzeka kanjani. Yayibona leyo nto leyo. I-akhawunti ngizoyilungisa indaba yayo, but ngisanenkinga ye-ID. Uma isilungile indaba